Ngibona mehlweni ukuthi indoda angeke udlale ngami ngakoma wena ngavela ngakoma wena ngabona mehlweni ukuthi uyindoda angeke udlale ngami ngakoma wena ngavela awuzukhuluma ukuthi indoda angeke udlale ngami ngathanda wena ngavela awuzukhuluma ukuthi indoda angeke udlale ngami ngakhetha wena abuka mehlweni ukuthi indoda angeke udlale ngami ngakoma wena igama lami nguNokuphila wakwaDubazane. Namhlanje usuku lami olukhulu engenzela ubaba nomyeni ngathi shosi namhlanje ngiyamula futhi ngiyakehla bese kuthi first session uzoba umembezo ibizo zomama bese ke emveni kwalokho sesisicawini. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abangisaphothile kusukela ekuqaleni nje odadewethu, abafowethu, obaba, omama, ogogo, omkhulu, kakhulukazi omkhulu nogogo nje. Ngiyabonga ngiphezi nabo bonke-ke abasuke abenza usuku lwethu la impumelelo. Siyabonga sifisa ngathi konke bengahamba kahle nabo futhi mase behamba kahle.
Anelo bambe burayi. Angengibone kubuwena ukuthi wenze njani. Khwanezi. Masikhakhane meva mhlopha ande fundisi. Uzolandela unosima mnosipho. Abantu nosipho. Yamazini ngihamba hlala. Hlala kulungile. Senza shaya isithithi. Wena mama? Mashande Thandweni.
Mamzimela Mhlongo. Umasikakaro ateta. Mamzimela Mhlongo. Shiyaphatha mama. Ngapha ukuphatha wathi. Mamzimela Mhlongo. Lalani banolala bafethu. Ngohlala ngani? Ngohlala ngala. Lalani noma nithathe bamzimela. Uzohlala ani? Mahadebe. Nami komlalela. Ya uthanda uyakwenza ukuthi. Anabo sehlala. Wenza ntombi. Ngafaqadi. Yang ngikwazi ukuthi asikhamule nayi bo camera ndula bo nduka ikhoma zawu faith ngobeka ndilize lephela imali ngapha Mango bana mebamhlophe. Lungile, main Antonel. Ayisondele ke intombi funa izohlala phansi. Mimi funa zingeyiphinde kabila. Ngithayi ngithi check up abangatholanga. Khona omama ngonyama bakamhlongo bowu2. Bakamhlongo bawu2 omama ngonyama. Bawu2 omama ngonyama. Ake kwenzenele. Elulini. Phela nje. Awupheluleni. Ukuku. Nosipho. Maya khona ke sezohlala phansi. Nosipho noma usipho. Nosihlengiwe. Yenzani ma? Ekaqatha la. Yebo nezimancane. Mancane kubani. Umi. Makavukile. Umasisi.
Uvukile. Unothile. Nathei. Hello, Puto Spundo. Anele. I'll get up with the speed. How Spundo non Jabulo. Spundo Jabulo. Athi ba guys abezingane lapha inkinga kabhizi lapha manje mabeza la futhi matsotso ngiyacela ngoba bhaliwe inkinga basesibayeni Hayi ngoba bhaliwe amagama cha. Faku kanje ngoba nawe uthathe indawo Nakoma wena, nazela nako.
Yeah.
Come on,